Njoba sibheka okhethweni nje lohulumeni beyindawo, ngiyasaba ukuthi ubaba uNkosinathi Nhleko uzophinde futhi ayidayise iMK ingaphathi noma kungathiwa kufanele iphathe. Ubaba uNkosinathi Nhleko uzophinda ayidayise futhi iMK. Nina nazi ukuthi iMK ayiphethe KwaZulu Natali ngenxa yokuthi yarojwa mhlambe iANC noma yarojwa iNkatha noma yarojwa iIEC. Cha, akunjalo. Ubaba uNkosinathi Nhleko uyena owadayisa ngeMK njengoba iMK ingaphethe KwaZulu Natali, yadayiswa ngaphakathi, idayiswa ubaba uNkosinathi Nhleko, lo national organizer weMK as we speak. Uyena owadayisa iMK, yingakho iMK ingekho emandleni eKZN. Kwenzeka kanjani lokho? Niyakhumbula ivoti elenzeka ngomhla ka-15 December 2025. Ngomhla ka-15 December 2025 kwakuvotwa kwi-KZN legislature kwi-motion of no confidence against ubaba uThamsanqa Ntuli. Ubaba uThamintuli wayebhekene ne-challenge yokukhishwa esikhundleni ekhishwa iMK kwi-motion of no confidence. iMK ke yayisixoxile namanye ama-political parties ukuba avote nayo ayelekelele. Izikhulu ze-ANC eKZN zase zivumelene neMK ukuba zizovota kanye nayo uma ngabe ivoti kuzokwenziwa i-secret vote. Amaqembu ayesevumile kwakuyiyona iANC kuyi-NFP. Ngikhumbula ukuthi nayo iEFF engathi iEFF nayo yayivumile ukuthi izovota nomkhonto wesizwe. Ubaba uJacob Zuma wabe ese-raise ukuthi uma ngabe iMK inqoba okhethweni le-KZN legislature le motion of no confidence against ubaba uThamintuli, uma ngabe inqoba iMK, wayethe ubaba uMsholozi ozothatha esikhundleni lesi esiphethe uThamintuli kwakuzoba ubaba uWillis Mchunu. Ubaba uWillis Mchunu uyena owayezothatha intambo zika Premier wakwaZulu Natali ayithathe from uThamintuli owayezobe ehluliwe kwi-motion of no confidence laphana kwi-KZN legislature. uNkosinathi Nhleko ke akakuthandanga lokho, wabe setshela ubaba, wa-challenge ubaba uNkosinathi Nhleko, wathi no Msholozi, ngeke kukwazi ukuthi le position ithathwe uWillis Mchunu ngoba uWillis Mchunu usegugile, usemdala ukuthi angabamba le position. Wathi ubaba cha, imina engishoyo, ngithi le position ke ye prime minister izothathwa ubaba uWillis Mchunu eKZN. Waba furious ke, waba rebellion uNkosinathi Nhleko uma ngabe ezwa lezo ndaba. Wabe eseshaya ucingo, washayela uFikile Mbalula, wakhuluma noFikile Mbalula, wampimpa lama members eANC ayekade esedecide ukuthi azovota neMK party ukuze inqobe lapha okhethweni. Lawo malungu eANC kanye neziphathimandla zeANC ezayithe zizovota neMK, uNkosinathi Nhleko wazimpimpa, eyimpimpa kubani? Eyimpimpa kuFikile Mbalula nakuRamaphosa. uFikile Mbalula wayifonela
lezo phathimandla ze-ANC zase-KZN kanye nama-members wabafonela Fikile Mbalula benoRamaphosa baba-threatenisha ukuthi uma nje nike navota ne-MK nina nizoxoshwa kwi-ANC ngoba nizobe nidayisa i-ANC, nizoxoshwa kwi-ANC futhi indaba yenu nje izoba nothing kwi-ANC. Wabathreatenisha abasabisa. Nangempela ke ama-members e-ANC okay ngesikhathi okushuthi besavumelene kwakade kuvunyelwene-ke ukuthi kuzoyiwa kwi-secret vote, okushuthi indlela ekuzovotwa ngayo kuzoyiwa ngevoti eliyimfihlo. Ofikile Mbalula-ke babe sebesebenza kanzima-ke after uNkosinathi Nhleko empimpe ama-members e-ANC kuMbalula nakuRamaphosa. uMbalula kwabe sesebenza kanzima-ke ukuvimba lento ye-secret ballot, aphinde futhi avimbele lama-members e-ANC ukuthi angavoti ne-MK. Kuba nokhiphe i-information yomkhonto wesizwe kuNkosinathi Nhleko, lo oqhoqhobela isikhundla njoba sikhuluma sika national organizer kwi-MK. Uyena-ke oyicause yokuthi i-MK ayiphethe i-KZN, i-KZN iphethwe inkatha ingenxa kaNkosinathi Nhleko. Ngiyasaba-ke mina ukuthi njoba sibheke okhethweni langomhla ka-4 November uNkosinathi Nhleko uzophinde futhi ashaye ezakhe adayise nge-MK ayidayisele i-ANC. Ubaba uNkosinathi Nhleko abazwani-ke uNkosinathi Nhleko umzonda ngalendlela ubaba uWillis Mchunu umuzonda inkinga njoba sikhuluma nje ubaba uNkosinathi Nhleko akamkhulumisi uWillis Mchunu ukuthi ngaziphi izathu asazi, kodwa esikwaziyo ukuthi uyena uNkosinathi owavimbela uWillis Mchunu ekutheni athathe iposition yokuba uPremier waKwaZulu Natal ngokuthi ampimpe ababezovota ne-MK, abampimpe eziphathimandleni zabo okowofikile Mbalula. Niyakwazi-ke okwe-NFP kwatrenda kakhulu umama loyana umfazi loyana eseqomile kwinkatha wadayisa ngevoti le-NFP. Kodwa ivoti elalizoba likhulu kakhulu nelalibhekwe ngamehlo abovu ileli le-ANC ngoba ama-members e-ANC ayizovotela umkhonto wesizwe maningi kakhulu, including ukuthi vele umkhonto wesizwe mningi e-KZN. So ngaphandle ko-EFF no-NFP ngevoti nje le-ANC kuphela umkhonto wesizwe ngabe uyiphethe i-KZN, kodwa ngenxa kababa uNkosinathi Nhleko i-MK yahlulwa wadayisa ngayo uNkosinathi Nhleko edayisa nge-MK ekuyo ngoba ezonda ubaba uWillis Mchunu. Kusho mina-ke uchief of the mobilization kuyilakho, kusho mina uchief of the mobilization kuyilakho ngithi mina uNkosinathi Nhleko umdayisi. Sikhuluma nje uzonda ubaba uWillis Mchunu uNkosinathi Nhleko. Sikhuluma nje i-MK ayiphethe kwaZulu Natal ngenxa kaNkosinathi Nhleko. I-MK ayiphethe kwaZulu Natal ngenxa kababa uNkosinathi Nhleko, lo owake waba uMinister of Police. Ya, izona-ke zakho lezo baba uNkosinathi Nhleko. Baba uNkosinathi Nhleko umdayisi. Njoba zibheke okhethweni nje kungenzeka umkhonto uphinde uhlulwe ngenxa kaNkosinathi Nhleko ngoba umdayisi
uNkosinathi Nhleko uyokhipha information yasemkhontweni ayompimpa lapha kwi-ANC. Uye oyi-agent ye-ANC uNkosinathi Nhleko, uye oplantwe yi-ANC la emkhontweni, uye okhipha information yomkhonto ayikhiphele i-ANC, ofikile mbalula abangani bakhe ubaba uNkosinathi